Uthukuthele uganunu wabo uJulius Malema ngesenzo se-ENCA kanye ne-SABC sokunika uJacinta ithuba emva kwenkulumo kaMengameli izolo. Kanti kuhlukene imibono kuvela ivideo kaTito Maswanganye kanye nocoach Orlando Pirates bexabana e-change room. SA News with TK Zuma. Sinibingelele sinamukele endabeni ze-SA News with TK Zuma. Sanibonani. Uthukuthele uganunu wabo uJulius Malema ngesenzo se-ENCA kanye ne-SABC sokunika uJacinta ithuba emva kwenkulumo kaMengameli izolo. uJulius Malema ubhale kwenye yenkundla zakhe zokuxhumana izolo ku-X wathi kubona bonke abantu yindaba kukhethwe uJacinta ukuthi kube uye unikwa ithuba emva kwenkulumo kaMengameli izolo. uJacinta iziphendulela uthe sekubukeka engazuthi-ke manje ukhompyutha ne-EFF kanti i-March and March ayikhompyuthi ne-EFF ayikho futhi i-political party ekhompyutha nayo. Waze wakubeka wakucacisa uMangobese wathi kahle kahle akanayo ngisho nencane interest kwezepolitiki. Lokhu kwenzeke emva kokuba uMengameli wezwe izolo ethule inkulumo yabayibhekise esizweni. Ebheda-ke izolo ekhuluma into engezwakali elokethi I admit, we know, we are aware because ayikho into ebikhulunywa uRamaphosa lapha ngokwami-ke nje. Angazi kwabanye ayikho into ebikhulunywa uRamaphosa lapha ulokethi we are aware of 1 2 and 3. We know of 1 2 and 3. We admit thina siyazi ukuthi uyazi ungasitsheli into esaziyo ukuthi uyayazi. Siyazi ukuthi uyazi ukuthi sinenkinga yama illegal foreigners la eSouth Africa. Lokho siyazi ukuthi uyakwazi. Come on, you are a president, right? So thina sifuna ukwazi ukuthi when and how are you going to fix the problem? That's the only thing esifuna ukuyazi. Kumanje izingane zethu zigcwele ibhedlela ziyafa zijuqwa isisu emva kokudlisa upoison ama illegal foreigners ama spaza shops akazange azayithinde nokuyithinda leyo nto leyo cupcake ngishona kancane ke nje egcineni uzothini uzoqhamuka esethamba nobhalisela ukuvota nigijime futhi namakhanda amakhulu nihambe nokwenza leyo nto leyo no lalela ayika ngitshele ipolitician eyodwa osuke wayibona nje ipolitician eyodwa njoba izingane ezigcwele ibhedlela koDandi koJozini nakoThekwini izingane ezigcwele ibhedlela emva kokudla poisonous food ezikudayiselwa ama illegal foreigners ama spaza shops. Ngitshela ipolitician eyodwa ke wayibona isukuma iyobona izingane esibhedlela noma ikhuluma ngale yonto leyo ayikho neyodwa. Into abazoyenza nje bazoqhamuka sebethi gijimeni nike ikipa gijimano nobhalisela ukuvota sigijime futhi nasi namakhanda amakhulu ngoba sinjalo phela thina siyathengwa sithengwa ngezikipa nokudla. uRamaphosa ayikho into ayishilo izolo ayikho nencane akakwazi ngeke sonya lona sixolise nantu udaba. Do feel like the president has got a misdirection when it comes to the issue where he's looking at it as a political issue with people trying to gain political power, or these groups are rising because they think that they want to be in politics. I can safely assure you that personally for myself, I have no desire to be in politics. And for me, a safer country for our children is what would make me happy. But here's my biggest problem. I don't think the president was properly briefed. I don't think he took time to go to Home Affairs, to go to the border, to find out the extent of the damage. Kuhlukene phakathi imibono kusabalala ivideo eveza uTito Maswanganye kanye nocoach Orlando Pirates bexabana e-changing room. Lokhu kwenzeke ngesikhathi isegame ephakathi kwe-Orlando Pirates kanye ne-Morumo Galaxy. Ivideo ngaseqaleni iveza ucoach nge-halftime e-addressa abadlali ebatshela ukuthi akekho happy kangakanani nge-performance yabo. Kulapho-ke kuzwakale khona uTito Maswanganye ewumzela ngemumva wadinwa wafa ucoach wathi akasukuma azokhuluma yena. And if you continue like that, what happened, Tito? You have a problem? You have a problem? Come here, speak. Speak. If you have a problem, don't speak in your. Speak here. Please come front of everybody and speak. Don't speak in this. I don't like this. Be honest. May I tell you front? Go here to speak. I don't know. You are speaking. So if you have something, come here. Come here. Now, if you have something, speak. I don't like when you speak like this. Okay, so listen to me, please, and start. Don't speak, please. Don't speak. Zonke insuku sihlangana nempiko abadala. Namhlanje sikuphathela impiko abadala ye-toilet elisha labantu abanenkinga uma beyozikhulula. Nantu udaba. With this toilet of mine,
When you can't have a bowel movement, just sit down and press the button. C. No need to strain at all. Oversized objects will fall down automatically. Super practical and convenient. Ake mbukeli yasizibambe lapho-ke zamanje ungakhohlwa ukuhlangana nathi futhi kwezilandelayo ungakhohlwa izindaba ze-SA News seziyatholakala ku-YouTube zizinde ezimnandi futhi zihlekisa ngena kule link ekwi-bio uhambe uyosubscribe masinyane. You can also advertise and promote your business with us. SA News izindaba eziqinile futhi zithatha uhlangothi.